Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe kona le channel uphinde uclick ibell for ama notification. Namhlanje kwivideo esibe sikhuluma malana nokubuya kwaMastermind noThulani. UThulani kuye kwatrenda kulezi inyanga ezindlule ukuthi uzobuya khona lapha kuZalo. Naye-ke uMastermind bakuvezile khona lapha kuZalo ukuthi bazombuyisa ngawo lapha useason 7. Njengoba sazi ukuthi lapha uThulani benaye lapha unkunzi banokushayisana, siyazi uThulani ukuthi benaye lapha ubhuti wakhe uGodfather ukuthi bafika kuyini imishini yabo lapha kuZalo babezoyiphiniselela ngenxa yokushona kwababo wabo uKhathazi. uMastermind ke lapha kuZalo wahamba umuntu owayeboshiwe beqa benomxolisi bekhona lapha eZimbabwe. Njengoba sazi ukuthi uMastermind wayesebenzela yena lapha uGqabashe. So izinto seyishintshileke ukubuya kwakhe lapha uMastermind noma Uzalo belingakakhiphi ukuthi uzobuya ezokwenzani ebuye ezolwa nobani. Kodwa uThulani yena uvelile lapha ngathi uzobesemisana lapha uMastermind befuna ukuyibuyiselela lapha kunkunzi ngoba uMastermind naye banokugejana lapha unkunzi. Uma ukuthi Uzalo ulandela kuswela kudala uzoyibona lento engishoyo ukuthi uMastermind ukuhamba kwakhe wahamba kanjani. Izinto zothanda ukuthi zimshubeleke lapha unkunzi ngoba siyambona ukuthi uzoba nezitha eziningi khona lapha kuZalo. Siyazi ukuthi uThulani ufuna uyiphiniselela ngenxa yesigameko lesi abasenza benaye lapha uMangcobo ukuthi becross ubaba wakhe ejiye futhi uMangcobo naye ebulale ubaba wakhe. Ukuhlangana kwaThulani benaye lapha uMastermind kuzowenza izinto ukuthi ibe worse for unkunzi benaye lapha uMangcobo. Njengoba sazi ukuthi uThulani uyifunela imali back, ufuna konke ongowababa wakhe back. Imission kaMastermind ke yona besingakayazi efull ukuthi kahlahlena uzokwenzani, uzonika bani inkinga. Kodwa ungasubscribe lapho ezansi ukuze ngu-update uma kukhona ama-teaser amasha aphumayo. Ngiyabonga, ulike.